Ngicela ukubingelela nami usicelo okhulumayo owakacela isibongo umagayi lona ngicabanga ukuthi umfundo bengambiza ngumntana onyazi ngoba yena ubangibiza ngompostoli ngisote postoli mina udanke baba ukushayina ngisote postoli yena bengibiza ngumntana bengibiza ngompostoli mina ngibiza ngumntana onyazi mangimbona lapha edlula futhi step sakhe necansi egudla imfundo usubheke khona athi hayi impostoli ubheke khona ngithi hayi manje sekufanele ube umfundisi ngibona indlela abhambathe ngayo inwele bhambatha nje athi kufanele nawe ubeke inwele njengami angithi hayi mngana ngizokulandela cha lenze zwekacili ke sihlangana nayo kudala sisebenza lo msebenzi lo ngokuhlukahlukana enzukwini ekhathini edlule wangibiza ngizomsiza winabasho ngikhona winabasho mina wayecoach nabasho saba nama competition ngompostoli mina njengoba ngithi ngikhonze postoli ngakhonze postoli ngama kancane ngama ngenxa yehebethile ngenxa yehebethile bava kunjalo ngama kodwa mfisi ngiyambonga umfowethu ngoba yena ubekezelile walida kunzima ukholo hey kunzima ukholo mina ngama ngathi hey waiting because ngiyabona ukuthi abantu bangizodila italente labo my gift engiliphiwe uNkulunkulu ngabona yasi njengoba ngiculisa ngiphiwe isiphiwo angithandwa kahle esontweni ngase ngithi hayi ngoba italente lami nje awusingivele ngihlale ngama kodwa umfundo be strong ngase ngithi hayi mnganami uzokulandela ngoba ngiyabona sengathi la ukhonza khona wena hayi uyazishaya yes right ngithema ngikhoshi nabasho ngihamba naye ngayicoach sasa fika ongoye bayazeka ngibacwisa kunabasho safika ongoye la bafike khona bangajaji kuyimo coach ngathi ayi engasi lento engiyibalekele lapha iyafana nje nale iyafana nje na bengasajaji nala kwenzakalana ngaphatheka kabi ngoba phela njengomuntu owazi uNkulunkulu mina ngisuke ngazi ukuthi uma ngigculisa intsha kaShembe angiculisi intsha kodwa ngiculisa izingane kaShembe uqobo ngisho ukuthi ma ungajaji lezo izingane sho awujaji uShembe uqobo
ngalimali emphefumulweni ngoba phela siyazi ukuthi masisuke senkolweni sisuke sizosebenzela umphefumulo noma ubani okhona kuukuthi ke singahlala enkonzweni ngokuhlukahlukana kodwa uNkulunkulu usiphe ama-talent angafani ungangizondela ithande lami phela ake nami ngiliphiwe nje gift nayinkinga yamakholo sizondelana ama-talent ethu kanti phela i-gift nombani masuke siza uphiwe i-gift yakhe ngokuhlukahlukana nawe uneyakho nami ngineyami ingakho lapha yana lapha eBhayibhelini masithola uChrist ngoba ngumpostoli uChrist mebafundisa lapha membhabhadisa uLokhuza noJohane abamvumi kodwa mayikhudla umfula ufika abafundi wathola wathi abafake emanethi so abathola inhlanzi ezidlekayo nenjani nengadleki so bathola inhlanzi enjani edlekayo nengadleki sinayigqoka eMnazaretha sonke sibemhlophe basi khona abadlekayo khona abangadleki amen yasha lapho awuzingana kunjalo ngithi mina sinayigqoka eMnazaretha sonke sibemhlophe kodwa khona abadlekayo nabanjani nabangadleki ngomthetho kufanele ngabe sonke sivumile ngoba phela sonke ngithe mina ngiyalithatha unyalo kodwa sikhona abangadleki khona lapho umuntu esevumile kodwa akadleki hey inzima lento yokhona ingakho ngizothi la ekhaya gogo ningamngabazi uNkulunkulu yes ngithe mina ngifunda ngemazi kakhulu ngase ngithi engane uShembe uyabavikela abantu uyabavikela engozini ubavikela noma ikuphi kuphi shuthi umfundi bese kushaya isikhathi sakhe shuthi icilongo bese likhalile uShembe uyakuvikela ungamsebenzelanga engane umfundi bemsebenzela ingane ngamvikelanga shuthi umfundi bese kunjani bese kushaya isikhathi sakhe bese kushaya isikhathi sakhe umfundi bese kushaya isikhathi ukuthi uhambe kanjani cha ngithi mina umfundo njengamanje ube fast yokunto yakho ube fast namanje futhi lo wenze lento yenze umfundi kuzoba fast futhi uzokwenzeka fast simbone manje njalo angithi njalo angithi umfundi ube fast angithi umfundo ubesebenzela unyazi nonyazi fast nomfundo fast nalo mbulele futhi sombona fast akusayibona lonto le ingakho ngithe mina hayi umfundo mfwe bafo ngangikhona umfundo egula mina ngangila wagula ngangithi nami uyahamba kodwa kwakuhlula ukugula bese ikhuphalele nje umngane wami right hlangana naye right should bese kushaya isikhathi sakhe ngoba ngiyazi ukuthi ngendlela izinto abezenza futhi bemthanda uNkulunkulu wakhe nanoma ehamba bemthanda uNkulunkulu wakhe ingakho ngithi ngine proof yokuthi uShembe abantu uyabavikela uShembe abantu uyabavikela siyavumelana sonke yes kusho ukuthi umfowethu bese kushaya isikhathi ngoba nabe bezomvikela ubezomvikela ngithi ubezomvikela kodwa mase kuukuthi sebefikile abakhongi phela uShembe ucingo masuke siyotela kena usicela kwabakithi abangasekho bese beyamukela uShembe ucingo mina ngiyotela kaShembe ngicela kwabakithi abangasekho bese abangakithi abangasekho bangiphe isiphosiso mawukuthi abasekhaya sebethe seshayile isikhathi sami sokuthi ngize noma ecela kodwa mabethe isikhathi seshayile sisuke seshayile yebo baba kunje ingakho ngithi ke noma kubushuku ungameleki ukuthi umfundi uhambe kanjani kodwa bakubo should bese shayile isikhathi sami bese beyakhile endlela kuthi ingakho sithi indlela ahambe ngayo noma ngabe kuthiwa ulalile
kwase kusengisethule bese sokhuluma kukanjalo ngithi ke kodwa lo owenze lokho uyenze kuyena uNkulunkulu kaShembu uyambona vele noma ngabe kuthi ukhona la ukuthi uNkulunkulu kaShembu njani uyambona uzomphendula futhi fast noma sobe singekho thina ngoba phela asazi kodwa ke uzomphendula fast naye umfundo naye uzomphendula fast manje ngiyamazi umngane nami manje ngizothi mfowethu uhambe kahle ngiyabonga